Sanibonani, namhlanje ngicela ukukhuluma nge-Destiny Helper. Ngisemsebenzini 9 years ago ngisasebenza, right? Ngangiphethwe yizinyo, udokotela eseshela ukuthi kufanele uba ngilikhiphe leli zinyo and ngangisaba. KwakuMay, kungena ubusika nje, bungenisile ubusika, then ngisebenzisa ama-painkillers-ke libuhlungu izinyo. Kwakuyizinyo lesibili ukuba kwakuzobe lesithathu kuba ngikhiphe izinyo empilweni yami. Right? This lady came ku-workplace, then ephethe this toothpaste. Ewayizobonakala kahle. This toothpaste was 37 mils, eyidayisa emsebenzini, iGlister, ibrand yayo. So ngathi nje hayi bongeke. Ngivele ngiyithenga from there, ngifike ekhaya ngiyisebenzise le iGlister le. Hayi ngalala ubuthongo. From there nje ngasebenzisa iGlister, my whole family koba iGlister, my grandkids iGlister. Ngoba kuhambe kohamba ngaba yimember. Unfortunately angibangi ngisakwazi ukuthi ngibe yimember ngimtholo ngoba ngase ngisukile lapha emsebenzini sengisebenzela kwenye indawo. Ngagcina ngiyimember ke la. Ngoba ngichazele ukuthi kuphi? Right. Okay. Ngibheka lapha ukuthi iDestiny Helper qhamuka umuntu othile, it might be a family or anyone ongaqhamuka akusize entweni ethile. Ngoba njengamanje ngikulama product yena ufike with only iGlister, but maningi ama product asengisizile empilweni akhona khona la kubo le Glister. Right. Uma ngibheka uMatthew Ashimolowo, who is my mentor and uyimentor yabantu abaningi in the world, uma exoxa indaba yakhe ukuthi as a boy ekhula ezweni lakubo ubekhula ethanda ukusiza esontweni. Right. Kwase kuthi ngesinye isikhathi kwafika umfundisi, kuzoba khona inkonzo enkulu, and then umfundisi wathi ngiya ngikubona mfana ukuthi uyathanda ukusiza enkonzweni. So umfundisi wayesethi hey kungcono applyele, ngizokunika address uapplyele ukufundisa, okungcono uhambe uyofundela ukufundisa. And then he did that, wenza application letter, then wathathwa ekufundisini. And lokho kufundela ukufundisa kwamvulela iminyango emkhulu as njengamanje mentor yabantu abaningi, nami ngiyimentee yakhe. Right? Ngiqonda ukuthi iDestiny Helper kungaqhamuka umuntu wefamily, qhamuka anyone, kodwa akuchushise entweni ethile ukwazi ukuthi uphumelele ubheke phambili kuleyo nto achushise yona. Uma ngibheka uDr Miles Monroe, yena iDestiny Helper yakhe ku-challenge ayebhekene nayo kwabo umama wakhe. Then uDr Miles Monroe efunda isikole, isimo esikhaya singesihle, so angizikuxoxa indaba yakhe. Ngizoqala nje la ebuye esikoleni ephethe ngaleso sikhwama sempuphu. Right, efike ekhala uma wakhe mangala ukuthi kwenze njani. Uyachaza ukuthi esikoleni angiphathanga kahle. Nganga ukuthi performance yakhe yaba phansi, yayiphansi kakhulu performance yakhe because isimo ayebhekene naso esikoleni, ngoba khona ukubulishana into eziningi evele esikoleni. Kulesi sikhathi ke kwakuthisha uMiss wayemfundisa esho khona ngeke uphase wena, ngeke ube yilutho wena, ngeke ube emtshelile nje konke. So he was in tears. Then kusukela lapho kuma ifike ekhaya uthi umama no, uyazi ukuthini, take your Bible uvule incwadi yabaseFesu, Ephesians 3 verse 20. Uma elifunda leli verse kuyena wathi uma elichaza lamnikeza impendulo yesimo akusona, because iperformance yakhe from there yashintsha esikoleni wazoba yi-leader in the world. Right. Uma elifunda leli verse awebheka ukuthi to him who is able to do exceedingly abundantly and above all. Liqhubeke njalo. Mina ngiyalithanda ke uma ulifunda ngeNew King James, ngiyayithanda incazelo yakhe, but nayo usebenzise iversion nenye, nami ngiyayithanda iversion ye-New King James. Right. Wabuka lapho ukuthi no, impumelelo yami kahle hle ayikho komunye umuntu kodwa kumina. That is where aqala khona washintsha impilo. Walifunda iBhayibheli lonke the following year, then wayishintsha impilo. But ngiqonde kuDestiny Helper ukuthi iDestiny Helper was his mom. Ngendlela ukuthi whenever kune challenge wayazi ukuthi uzovula iBhayibheli kuphi akwazi ukuthi adlule kuleyo challenge. Wagcina ke udokotela esiza udokotela not
medical doctor but udokotela ku-field yakhe theology nokudokotela kwi-leadership ngoba ubese ekwazi ukuthi aye kuma organizations amaningi ayobachazela about leadership, but angikho-ke lapho, ngiku-Destiny Helper. I-Destiny Helper, it goes a long way. Ngiyabonga.